Sekushone indodakazi encane kaShenge. Ugqemeke udumo lwengozi umndeni noma-ke womntwana okaPhindangene. Kushona-ke isigubhukane umagcino wakhona umntwana u-Angel obeyilungu lePhalamende eKapa. Isitatimendeni esikhishwe ngomfowabo inkosi uZuzifa, umntwana u-Angel ungeniswe esibhedlela ngeledlule. Ushiye emhlabeni indodakazi yakhe eyodwa, umntwana uNkeruka, udadewabo omdala umntwana uPhumzile nomfowabo inkosi uZuzifa. Njengoba-ke bese besele bobathathu ezinganeni eziwu-8 zenkosi uMangosuthu Buthelezi noNdlunkulu u-Irene nabo-ke abangasekho. Okushaya umndeni noma-ke okushaya umndeni kakhulu ngokudlula komntwana u-Angela ngokuthi-ke nyakenye bekufile noma-ke bewufihla uShenge izinhlelo-ke zomngcwabo bezingakaphothulwa. Kanti abantu badlulisa amazwi enduduzo ey'nkundleni zokuxhumana bebeka-ke imibono yabo ehlukahlukene ngalolu daba.